egameni likaJesu Kristu ngibingelela yena kanye nomndeni wakhe bese ngibingelela Chief Elder nama-elder wonke, Chief Deacon nama-deacon wonke, ngibingelele labo abaphethe ama-departments egameni likaJesu Kristu. Amen. Uma mfundisi unesibindi uyakwazi ukunibala na-1-1 ngiyaye ngisabe ngoba kukhona omekile kuba ngathi unenkinga. So ngibingelele leadership kanjalo bese hloniphe wonke amadoda akhona endlini ase-High Praise Center, obaba, inhloko zamakhaya, madoda, siyabonga egameni likaJesu. Siyabonga ukuthi ukhona mama nobaba. Yazi isikhathi esiningi abantu nabeshonelwe vele bahamba u-3 weeks walk suke kwenziwani. Kodwa siyabonga ukuthi beningcwaba ukuthi umbonisa ukuthi basuke balinde 10 days. Father have mercy. Siyabonga ukuthi nikhona, and I just want to say to all of you enivunyelwe uNkulunkulu namhlanje, Happy New Year. Zishayele izandla. Oh yeah, ngangimtshelile mos ukuthi officially January sizobe sino deacon deacon nokhona ngifuna isibopho siyangihlula sikuba ya cela uphakame mama ivela ukhona ibandla libone as we say welcome to our akekanga bazalwane released officially for us to come and serve this site. Amen. Connection naye inkulu kakhulu futhi sizalwa ngoSeptember sonke and ngonyaka owodwa, so you were lovely. Amen. Ake ngingamoshi isikhathi kuyi-first Sunday. Next week Sunday it's gonna be an anointing service. So let's anoint her for 2026. And yes, like I say about the oil, we only use the oil once when we anoint Magulo, and also this oil must dedicate abantwana. Sibalete nkosini. Alanga nje kutheka ama-oil lapha. Usathane sikayitshotshile le nkonzo wayenze yakhe, so we are careful. Noma siyazi ukuthi yasembusweni kodwa vele wayeba nje wayitwista. So next week invite your family members. I will be releasing a blessing over families that are connected to this house. Amen. Genesis chapter 48 incwadi siyakuye sizobuka nje verse number 11 bese sigijima siya ku-Ephesians 3 verse number 20. Kusho ukuthi mayefunda ngesilungu Genesis uzobe sefunda futhi ngesizulu. While lesafunda ngesizulu oyesilungu agijima ku-Ephesians 3 verse 20, then uma eseqedile bese siyayithola futhi ngesizulu. Genesis chapter 48 verse number 11 uma likhona ake sifunde. And Israel said to Joseph, I never expected to see your face, and behold, God has let me see your children as well. And Israel said to Joseph, I have never expected to see your face, and behold, God has let me see your children as well. God has let me see your offspring as well, or your children as well. Bese siyayithola ngesizulu while wena usavula u-Ephesians 3:20.
wayesethi uIsrael uJosefa ngangingacabanganga ukuthi ngizambona ubuso bakho bheka uNkulunkulu ungibonise nenzalo yakho ufuna makhe futhi ngesizulu lavelela mnandi ngangingacabanganga ukuthi ngizophinde ngikubone futhi kodwa bheka uNkulunkulu sengibonise nenzalo yakho futhi. The devil is a liar. I guess here Ephesians chapter number 3 verse number 20. Now to him who is able to do far more abundantly beyond all that we ask or think, according to the power that works within us. Now to him who is able to do far more abundantly, exceedingly abundantly. Amen. This is the year that we will experience an overflow. Yes. Abundance and overflow. Yes. Now to him who is able to do exceedingly. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we can think. Oh, who is able to do exceedingly abundantly above all that we can think or ask. Has exceeded my expectation. I have seen your offspring as well. Church, now to him who is able, not to me, but I'm saying now to him. He is able to do exceedingly. Now to him, that's including to me, so who is able to do exceedingly. Ephesians 3:20. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esikucelayo nesikuqondayo. Onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunaloko esikucabangayo nesikuqondayo. Ake simnike udumo one more time. For somebody today, akungisize nje umtholela abantu ababili eduze kwakho bese uyabatshela ukuthi uJoseph usaphila. Say Joseph is still alive and God will exceed your expectation. Say Joseph is alive and God will exceed your expectation. Bese unika uNkulunkulu wami indumo. Ake sihlale phansi. Now when you read this scripture ufunde nje yonke lencwadi kaGenesis, story sika Josepha nomndeni wakhe, you will remember ukuthi bastage ukufa kwakhe kanti bamdayisile. Ubaba walila waze wayivala ichapter. And when you read the Bible lizokutshela ukuthi Jacob loved Joseph more than all his sons. According to Genesis 37,
verse number 3, wayemthanda ukudlula wonke amadodana, lithi waze wamthungela nengubo enemibalabala. In other words, wamnika ingubo ye-leadership eyi-last born ngendlela ayemthanda ngayo. Ngelilanga bayafika abafowabo baphethe yona le ngubo igcwele igazi, imavithiviti, baletha umlayezo ukuthi uhlaselwe isilwane sasendle samudla. Are we here, church? And Joseph never imagined empilweni yakhe ukuthi one day he will meet his son Joseph. Zange sacabange lokho. Mayehlangana naye ku chapter 46 verse number 30, iBhayibheli uthi kuye, now let me die since I have seen your face. Ngamanye amagama, ukubonana kwakhe nendodana yakhe, it was an ultimate blessing. Ngesingaye ayisekho enye into enhle sazokwenzeka, le enhle kakhulu engaphezulu kwazo zonke izinto ezigezenzeka. Uthi ke manje njoba ngikubonile, hayi sengingahamba ke sengingashona, kanti akazi ukuthi uNkulunkulu akakaqedi. Likhona ibandla namhlanje. And mawulifunda iBhayibheli uzodiscover ukuthi emva kokuhlangana kwakhe noJosepha, uNkulunkulu wamupha another 17 years to live and enjoy his son. But engikuthandayo la, akatholanga indodana yakhe kuphela, kodwa uNkulunkulu wabhansela ngaphezulu, wabona nesizukulwane esizalwa uJoseph. Angazi ukuthi ngize kubani namhlanje, but I'm here to tell you ukuthi kulonyaka God will exceed your expectations. Hey. Mangabe bocabanga ukuthi uyasazi ukuthi isibusiso yinto enjani, awukakaboni lutho. Lokho cabanga ukuthi ukukhulekele, he is able to do far more, exceedingly abundantly above. Are we together, church? Uthi 2 Peter chapter 1 verse 4, by which have been given to us exceedingly great and precious promises. Neyithembiso zakhe zinkulu kakhulu. Bangakho abayikholwayo ukuthi ithembiso zakhe zinkulu kakhulu. Can I tell you something, church? uNkulunkulu angeke akuthembise into ongakwazi ukuzenzela yona. Uma uNkulunkulu ekunika isithembiso, yinto ayaziyo ukuthi nawe awukholwa ukuthi ungayi-achieve, but yena he is able. Hey, sengingasebenza ngithi manje sengiyindlalele le ndaba yami. Kunabantu 2025, they lost certain things. Abanye balahlekelwe imali, abanye balahlekelwa abantu ababathandayo, abanye balahlekelwa amabhizinisi, abanye balahlekelwe imisebenzi. Kuningi ngitho kusilahlekele bazalwane. When I was praying alone, bengikhulekela umlayezo othi he will exceed your expectation. But ekseni today mangivuka, because I had time nje ukuthi ngike ngimeditate ngezwi lakhe, then umoya ingcwele wadropa lento
enhlizweni yami ukuthi ake ngimemezele phezulu komzalwane, angimazi ukuthi ubani, kodwa ngizokhuluma nomuntu olahlekelwe 2025. Ngizokutshela ukuthi uJoseph usaphila. Ngizosho nje lawo magama. uJoseph wenze njani? Kukhona izinto uSathane acabanga ukuthi uzibulele ngo2025, kodwa ngizosho ukuthi azikakafi. Wena usazohlangana bezana nazo. uJoseph wenze njani? Awungisize sishumayele kumakhelwane wakho azayikholwe lento engishoyo. Say my neighbor, uJoseph usaphila. Uyakhola umakhi mawumbhekile? Ngine feeling ndodana ukuthi ngizoconnecta somebody noJoseph wakhe acabanga ukuthi uselahlekelwe uye. Kunomuntu ohambe 2024 2025 elahlekelwe uJoseph wakhe nethemba lokuthi uzobuya ahlangane naye alisekho, kodwa umoya ongcwele uthi angizosho ukuthi hey, Joseph usaphila. The devil is a liar. uJoseph saphila, lento ithandayo isaphila. Joseph usaphila. Hey, ngizwa ubuprofeti namhlanje. Ngizwa ngathi kuzovuswa nezinto ezifile. Just ukuzoprove lezwi lokuthi uJoseph usaphila. Yabona uNkulunkulu mayesefuna ukuprove izwi lakhe, uyakwazi ukuvusa izinto ezifile. Ukwenza sure ukuthi angabe umuntu uyangizwa yini. Ukhona umuntu oke walahlekelwa kule ndawo. Ukhona umuntu oke walahlekelwa kule ndawo. Yebazalwane, do you know ukuthi abanye abazali Elder Mthembu balahlekelwa izingane zikhona la. Ilahleka ingane uhlala naye endlini, mawuthi uyayibheka i-stranger leso hlala naso. But uthi uNkulunkulu angizokutshela ukuthi uJoseph usaphila. The devil is a liar. uJoseph wenze njani? Some of you are living with strangers. Nishadene nazana kodwa mawuthi uyambheka lo muntu akusiye lo maziyo. Phela uSathane uyakwazi ukutshontsha yedwa behlala ndawonye. Angani noma niyangizwa bazalwane? Iyakwazi indoda ukuhamba iloku ikhona. Ithuthi indoda iloku inawe la. Kodwa uthola ukuthi mawuthi uyabheka emotionally and otherwise ayisekho nawe. Kodwa uthi uNkulunkulu angizomemezela ngithi uJoseph usaphila. Yeah. Joseph usaphila. Joseph wenze njani? Yabona lezwe ngilishumayela la prophetic ngenye indlela mawungakuliceive. I'm here to tell you today ukuthi nomntanakho olahlekelwe, yabona ukuzazi ukuthi ungubani. Phela sikhulisa abantwana sine hope yokuthi lo mntwana uzoba yilento, lo uzoba yile. Umntwana lahlekelwe ukuzazi, adopt izinto ezenziwa abanye angasabi uye. The devil is a liar. Uzofana nendodana yolahleke lithi iBhayibheli kuthe kusa kuyo. Yathi ngiyawusuka ngiye kubaba, ngizomemezela phezulu kwabantwana abalahlekelwe idirection. Kuyasa ngegama lika Jesu. Kuyasa ngegama lika Jesu, kuyasa. Ngizwa umoya wefamily reunion. Uzomangala umntana wakho uzobuyela abehave ngendlela omazi ngayo. Why? uJoseph saphila. Nomyeni wakho is coming back again. Nomngakho is coming back again. Uzobehave ngalendlela omazi ngayo. Sinye isizathu Joseph uyaphila. Do you know ukuthi uSathane mayengakwazi ukukuthola wena, uthinta abaseduze kwakho? Hayi sengiyakhuluma ngithi manje. And uSathane akathinti noma ngabe ubani eduze kwakho. Uthinta labo bathanda kakhulu.
Joseph usaphila. Ukhona umuntu oke walahlekelwa ngo-2025. Khona umuntu oke walahlekelwa. Nalizwi kuJohn chapter 10 verse number 10. The enemy comes not only to kill, to steal and to destroy. But kunalezi zinto ezimbili uJesu akhuluma ngazo uthi number 1, I have come so that they might have. Ngizomemezela ke kuwe olahlekelwe, you shall have in the name of Jesus. You shall have in the name of Jesus. You shall have in the name of Jesus. Uma ucabanga ukuthi you shall have, at not only that you will have, but you will have it more. Josepha usaphila. Yazi namhlanje ngine assignment eyodwa babudlomo iyodwa. Ngizo reunite umuntu noJosepha wakhe. Ngizwa ama phone call bekutshela ngezinto lahlekelwe yizo ukuthi seyitholakele. Uqobo lunenhlanhla yokuvundulula izinto ezisithakele. Emva kokuthi uSaul ethola uqobo kuSamuel, uthi uSamuel mayekhuluma naye, buyela ekhaya ndoda, ungasakhathazeki ngamadonki ngoba amadonki atholakele. Kukhona umuntu engizomtshela la today ukuthi yonke lento lahlekelwe yiyo 2025 isitholakele kwelika moya. Ngoba uJosepha wenze njani? Saphila. Osiyami ngisiza. Ngithanda iattitude kaJakobe. iBhayibheli lithi kwafika isikhathi sokuthi ayohlangana nendodana yakhe uJosepha. Awungifundele mntanami uchapter 46 kaGenesis verse number 28. Isikhathi sokuyokwenzani? Sokuyohlangana noJosepha. Now Jacob sent Judah ahead of him to Joseph to guide him to Goshen, and they came into the land of Goshen. Awuyifunde ngesizulu. Wathuma uJuda ngaphambi kwakhe uJosepha ukuyokhomba phambi kwakhe indlela eya eGosheni. Yebo. uJosepha wayesebophela inqola yakhe. Bengifuna nje lapha iphelela lapho ngesizulu. 29 Lord. Ngifuna nje uverse number 28 yedwa. Ungifundele u28 yedwa.
wathuma uJuda ngaphambi kwakhe kuJosefa ukuyokhomba phambi kwakhe indlela eya eGosheni. uJakobe lo uya eGosheni uyohlangana nendodana yakhe emlahlekele ogama layo lingubani? LinguJosefa. Akhona amadodana kaJakobe ayekhona ngaleso sikhathi. Number 1, bekunendodana ogama layo linguRubeni. Kube nendodana ogama layo linguSimiyoni. Bese kuba nendodana ogama layo linguLevi, Levi. Kodwa uJakobe akabathumanga laba. Wathatha indodana ogama layo linguJuda ukuthi makube yiyo ehamba phambili iguide indlela eya eGosheni. Awutshela umakhelwane ithi makhi uJuda kahambe phambili. If you want to understand lamadodana gijima sesingesizulu siye kuGenesis chapter number 29 siqale kuverse number 32 sime ku34 ukuze ibandla lizohamba nami. Awuphinde futhi ithi makhi uJuda kahambe phambili. Verse 32. uLeya wakhulelwa Yeah. wazala indodana waqamba igama layo ngokuthi Yebo. uRubeni ngokuba wathi uJehova ubonile ukuhlupheka kwami. uJehova ubonile ukuhlupheka kwami. Gama lokuqala lendodana kodwa uJehova ubonile akathunywanga phambili. Kwahanjiswa indodana ogama layo linguJuda. Qhubeka mntanami. uJehova ubonile ukuhlupheka kwami. Yebo. Manje umyeni wami uyakungithanda. Yo, qhubeka mntanami. Wabuye wakhulelwa wazala indodana. Yebo. Wathi lokhu uJehova ezwe ukuthi ngiyazondwa ungiphile nale. uJehova uzwile. Wasenze njani? Waqamba igama layo ngokuthi uSimiyoni. Akakhethanga indodana enguJehova uzwile. Kodwa wathuma uJuda. Qhubeka ndodakazi. Wabuye wakhulelwa wazala indodana. Yebo. Wathi manje ngalesi sikhathi umyeni wami uyakunamathela kimi. Umyeni wami uyawunamathela kimi. Thina esihamba nabantu esifuna abantu bahlale benathi ngaso sonke isikhathi. Wayethi igama wathi ngubani? Ngokuba ngimzalele amadodana amathathu. Ngalokho waqamba igama layo ngokuthi uLevi. uLevi. Qhubeka mntanami. Wakhulela futhi wazala indodana wathi Yeah. sengiyakumdumisa uJehova. Sengiyokwenza njani? Sengiyokwenza njani bazalwane? Come on church, sengiyokwenza njani? Wasethini lapho? Ngalokho waqamba igama layo ngokuthi uJuda. Waqamba igama layo ngokuthi ubani? In other words, Judah means praise. Judah means, somebody say Judah means praise. Nayo ki attitude right mawuyolanda izinto zakhe zafa. Awuhambi ngecomplain, awuhambi ngokukhalela abantu, awuhambi ngokufuna ukuzwiwa. Mawuyolanda izinto zakho uJuda makahambe phambili. Sanibonani bazalwane thokoza. Ithi my neighbor siyolanda izinto zethu. Indumiso mayihambe phambili. Yazi lebandla liyangiwarisha ngathi alinalutho emlahlekelwe yikho. Kodwa mina sengicela umuntu oyedwa waziyo ukuthi khona izinto zakhe ekumele ahlangabezane nazo kulonyaka. Umuntu ozothi I'm no more crying, I'm no more complaining. Kodwa into engizoyenza manje uJuda makahambe phambili. Wena baba uyingcwele. Lalela bazalwane, uJuda akahambi phambili uma sowuhlangane noJosefa. uJuda akahambi phambili uma senibonene noJosefa. Kodwa uJuda uhamba phambili as a sign of faith.
ukuthi baba ngimali noma ngiyomthole neso noma ngiyomthole ngenanyawo kodwa into engiyenzayo malidunyiswe igama lakho. Ithi makhi asicomplain kulonyaka siyadumisa. Khona iminyaka la ngake ngayiquestiona le ngoma, khona le ngoma bebayithanda kodwa bebayithanda kakhulu ngesikhathi sokunikela. Uze bathi njalo siyathandaza. Ngabuza ngathi kahle kahle nithi niya complaina yini ukuthi njalo niyathandaza niyanikela njalo. Kodwa thina namhlanje asembathi attitude entsha ukuthi lo nyaka unyaka we reunion no Josepha wami. And the walk yam towards what I have lost is no more a walk here complain. Lalela sihlobo sami, angeke kusakusiza ukusola abantu ngezinto ezakulahlekela. Angeke kusakusiza ukusola amadimoni ngezinto ezakulahlekela. The only thing ekumele uzenzele yona ifavor, susu sathane kwi-equation. Uyila uJobe athi khona uNkulunkulu uthathile, uNkulunkulu uphile, mangilibonge inbazalwane. Igama lakhe, everything is about God. For the fact yokuthi ulahlekelwe, God was there. Aspinde futhi ungofanelwe nje ungofanelwe wewe aspinde futhi ngicela mina yabona njoba kuqalwa kuJanuary wenze kanje. Wipe your tears and give God the glory. Umbonge nakalezinto ezilahlekile. Umbonge nakalezinto ezitshotshiwe. Bese ufana no Paul mayebhalela ibandla lase Efeso. Now to him who is able to do exceedingly. Bazalwane sizamile ngo2025. Kodwa abanye bethu asiphumelelanga. Sizamile sahluleka. Sizamile sashayeka.
Yabona la angisakhulumi nomuntu ophila ngeaccident nje. Izinto ezimane sengikhuluma ngomuntu oplenayo, ahlele, azame kodwa ahluleke. Mase uzame konke, kwahluleka konke. 2026 now to him who is able to do what? Exceedingly abundantly above all that we can think of. Mangabe bongangizwa indumiso yakho yi-code yokurelease i-abundance. When you give God the glory in the midst of your struggles, He will not just return what you have lost, but He will give you even more. Besufana no Jagobe uti, I thought I will never see your face again, but God has also made me to see your offspring. Uthi uNkulunkulu angizotshela somebody today, lento lahlekelwe yiyo, you will receive it and more. It's coming back. Not yona yodwa, iyabuya iza namankonya. Kahle kahle ngizomemezela ukuthi uSathane uzoyisola ukuthi ubetshontshelana. Ngoba abantwana bakaNkulunkulu manje ziyabuyisela izinto zabo, azibuyi zodwa, zibuya namankonya. Wena yenza sure lo nyaka, Mrs. Malika, baba, lo nyaka ngihamba nabantu abacomplainayo. Cela abantu bendumiso. Cela abantu bani? How? Kanti indumiso inamandla okusihlanganisa noJoseph. Mawulifunda lezwi kahle kahle lithi akahambe phambili to give direction. Abantu bendumiso abahambi benhlanhlatha. Angeke uhambe ngendumiso uhamba ulahleka. Abantu abangadumisi yibo labo esibuye sibathole baguqe indumbeni. Ngoba umthetho wakhona abanandumiso bayalahleka. Kodwa mawuhamba ngendumiso, indumiso yiyo ezokuhola ukuye eGosheni. Awubheka umakhelwane ethi makhelwane, indlela yami ibheke eGosheni. Do you remember ukuthi eGosheni yile ndawo la kwathi kumnyama eGibhite, kodwa iGosheni lakhanya. Ngizomemezela uyendaweni ekhanyayo, bayothi abanye be-experience ubumnyama bamangale kweyakhe indawo kuyakhanya. And awuholwa izinto, uholwa umoya. Dumisa ihambe phambili. And sometimes mkhathini masihambisa indumiso phambili kuba ngathi siyahlala. How can he continue to praise elahlekelwa izinto? Ngaze ngakhumbula indoda ogama layo linguJehoshaphat, elithi iBhayibheli yayibhekane namakhosi amathathu. Yabiza umhlangano wecommunity yathi ake kuzilwe kukhulekwe. uNkulunkulu ngomlomo wemprofeti wathi, you guys are more than able. Vukani kusasa nibhekane nabo. Angazi ukuthi ubhekane na yiphi impi, kodwa ngizokutshela ukuthi you are more than able. Stop licking your wounds, vuka ubhekane nayo. iBhayibheli lithi uma beya empini benza into engakaze yenziwa, bathatha ikwaya lama ngaphambili, bona balandela ngemuva. Ngisho namasotsha awungitshele nje njengoba belokhu beqhukuluza uTrump, sesibhekene noTrump bese sithumela ikwaya phambili. Njengoba belokhu bemhlupha bemsukela nje. South Africa is saying, keep on praying for this country. Bese ikwaya lenze njani?
In other words, indumisa inamandla cause confusion in the camp of the enemy. And I release that grace over your life. Your enemies are getting confused even right now. Ungakaqali nokudumisa kuba ne confusion kwi camp yesitha sakho. Dumisa. Dumisa ungakaboni ukuthi kuyalunga. Wena yenza njani? Dumisa. Dumisa izitha ishayane zodwa. Dumisa. Yabona mase sidumisa kahle kuphambana nemithi bathi bayiletha kithi bathelane bodwa. Wena nje dumisa. But I'm here to tell you, what you think you have lost, it's still alive. And uNkulunkulu akabuyisi kona kodwa. He will exceed your expectation. Uke wakubusisa uNkulunkulu ngento obusucabanga ukuthi angeke usaba nayo. Yile grace ehlela uJacob. Uthi mayikhuluma nendodana uthi bengingasacabanga ukuthi niyophinde ngikubone. Kukhona umuntu namhlanje uNkulunkulu uzombusisa ngento abengasacabanga ukuthi uzoba nayo. Inge yakho ngegama lika Jesu. Inge yakho. Mbambe ngesandla umakhelwane ethi makhelwane. uJoseph uyaphila. And God will exceed your expectation. Whew. Lord help me. Angifuni nje ukunimoshela isikhathi. Bengifuna nje ukukutshela ukuthi unyaka omuhle lo. We overflow in abundance. Overflow in abundance. And ngizomemezela ukuthi according to John 10 verse 10, uma ngabe kukhona into ohamba isikhathi esidunge nayo, uthi uJesu, I have come so that you might have. Mabe bheka ukuthi unayo, athi it is not enough. Have it more abundantly. Mbabu maki timaki, you gonna have it more abundantly. Uyakholwa mara lo makhelwane wakho. Mawumbheka uyakholwa. Awuzame lo munye loyo ngathi akakholwa. Say, my neighbor, it is coming and in abundance. Uyabona manje we Mantuli, le ngoma yenu will make sense this year. Siyabonga naloko kunye okwenze njani. Ake nishayile uNkulunkulu izandla ngaloko kunye okuzayo. Lokho kunye okuzayo. Manhlabelela le ngoma manje. You've been singing it prophetically. But this year it will make sense. Because you will see the manifestation of your prophecy. Shayela uNkulunkulu wami izandla. God will bless his people. Ngizokutshela nje ukuthi uNkulunkulu uzokubusisa uSathane namakhazini wakhe nabo anti bakhe bayoshaywa isiyezi bawe. Ngithenge nge crossover, they will see it happening and there's nothing they're gonna do about it. And I'm releasing that grace over your life. There is absolutely nothing they can do about it. Oh, bangakhabathi baba siyabonga ukuthi kulonyaka sihlangana nabo Joseph. Baba siyabonga, baba siyabonga. Oh, Mr. Mumera, I can see it.
I can see it. Izokudida kulonyaka, izokudida. I can see it coming over you. I can see it. God is doing something. God is doing something. I can see it. The devil is a liar. God is doing something. Woo, God is doing something. Uyabona kulonyaka zwana uNkulunkulu uvusa nama relationship enzi sense. Uyabona sengisho lawo enzi sense. Lawa yemshadweni yiwo awavusayo. Lawo enzi sense. Angisho lawo okudlala. Yabo, hayi kahle kahle ngegama lika Jesu wonke la ama relationship angayindawo mawafe in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuvuka enzi sense. The only thing you need to do kulonyaka uJuda makahambe phambili. Into thina siyenzayo nje ukuthi sithi baba siyabonga. Sibonga singakaboni. Sibonga singakezwa. Sibonga singakafinyeleli. Senze njani siyabonga? Because siyazi ukuthi uma sihamba ngendumiso indlela yethi yeGosheni. Ngeke silahlekele eGibhithe. Indlela yethi yapi? EGosheni. Izwe lokukhanya. Kwangathi ngingamemezela ngithi kusazokhanya. Do you see how simple my message was? This is not just a word, but amazwi aphuma emlonyeni kaSimakade. You receive this word, you will never be the same again. Mama kaSister Musa, ngimuzwa uNkulunkulu athi uzokusula inyembezi zeminyaka 2026. He's gonna wipe your tears. He's gonna wipe your tears. And uNkulunkulu akakusuli nje, ukusula ngokuthi akunike zonke lezi zinto ubuyilangazelela. It's gonna be a good year. Awubamba umakhe ithi my neighbor. Kuzoba unyaka omnandi lo. Ngoba uJoseph usaphila. Sure. Mina sengiqedile. I surrender to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. I surrender. Withholding nothing, withholding nothing. I surrender all to you. Everything I give to you.
ngaphambi kokuba sihlukane, if you are in this house awukaze wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, okanye wamamukela kodwa endleleni wamshiya, just want to give you this opportunity. Uma ngabe ukhona la ense mfundisi, ngicela ukuvuselela i-contract yami namaZulu, ngicela ukubuyela endaweni uNkulunkulu angimisa kuyo, or you just say angikaze ngamukela uJesu, just by the show of hands. Ngicela nje uphakamise isandla, asikwazi ukuvala singabanikanga abantu leli thuba. Ungabuyela emuva usendaweni yakhe ungazananga naye. I can see the hand there. I can see the hand at the back. Mangabu khona la uthi mfundisi, I need to renew my relationship with God. Cela laba baphakamisile beze ngaphambili sizothandaza. Ngabuyele emuva ungahlangananga naye. Abanye ngabe bashaya izandla, abantwana bebuyele ekhaya. This is the best moment la uKristu reunite nabantu bakhe. Uyabona njoba reunite naye, he will cause you to reunite with everything that you have lost. Kukhona abantu abangalahlekelwanga izinto, kodwa uthola ukuthi umuntu uyakhonza ulahlekelwe izithunzi, ulahlekelwe nje idignity. Yazi ngiyajabula mangibona abantu abasha. Ake nishayile uNkulunkulu wami izandla. Give myself away. Masisho kanje nina niphakamise nje izandla.